Amen manje. Izinto ezikanjena ke bazalwane siyabonga. Azandile futhi. Isifo nje sivela kumuntu siyabonga kakhulu. Bawubonile umsebenzi awenzayo ukuthi kubaluleke kangakanani. Namhlanje ngathi asiphethele le Bible because wathi lamanye amavesi aseqaleni asesekhanda wonke senasidi asesekhanda wonke la ngaphakathi ke imali sazoba so ngoba sokukhona iBhayibheli elisha siyabonga kakhulu amen sithuleni kakhulu sizoya kumbhedesho masiqeda nje umbhedesho usisi wami usisi mamkhize bese sisendumisweni bese ke siya enkonzweni yashona namhlanje inkonzo yamasundu esizoyiholelwa umshumayeli izwi amen. Inyalele ishumi Exodus 20. uNkulunkulu wakhuluma onke lamazwi athi nginguJehova uNkulunkulu wakho wakukhipha naseGibhithe indlu yokugcina ungabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami ungazenza izithombe ezibaziweyo namfanekiso okusezulwini ngaphezulu nokusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba ungazikhothameli ungazikhonzi ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho nginguNkulunkulu onomhawu ngihambela ukuba woyise kubantwana kuso isizukulwane sesithathu nesesine sabangizondayo kepha ngibenzela umusa abayizinkulungwane abangithandayo bagcina imiyalelo yami ungaliphathi ngezigama likaJehova uNkulunkulu wakho ngokuba uJehova akayikumiyeka oliphatha ngezigama lakhe khumbula usuku lwesabatha ulungcwelise izinsuku eziyisithupha yakusebenza uwenze wonke umsebenzi wakho kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha likaJehova uNkulunkulu wakho awuyikusebenza umsebenzi ngalo wena nendodana yakho nendodakazi yakho nenceki yakho nencekazi yakho nezinkomo zakho nomfokazi osemzini wakho ngokuba ngezinsuku eziyisithupha uJehova wenza izulu nomhlaba nolwandle nakho konke okukhulu waphumula ngosuku lwesikhombisa ngalokho uJehova walibusisa usuku lwesabatha walungcwelisa yazisa uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zibe zinde ezweni uJehova uNkulunkulu wakho akunika wena ungabulali ungaphiki ungebi ungafakazi amanga ngamakhelwane wakho ungafisi indlu yamakhelwane wakho ungafisi umfazi wamakhelwane wakho nenceki yakhe nencekazi yakhe nenkabi yakhe nembongolo yakhe nokunye kwamakhelwane wakho amen. Ibongwe
Haleluya kancane. Siyabonga. Amen. Akubalulekanga ukuthi sicula kanjani. Kodwa kube kubalulekile umyalezo uphuma emculweni. Haleluya. Yesa hoge yesa moya ge. Yesa moya ge.
Esandleni uphethe isudu lakho sesingena emkhonzweni. Siyabonga baba. Sanami. Hamba ke monto entsha ke bese ngithi umsebenzi wami usiyangiphelela nami ngoba imoto yami isigugile. Akusekhona kufikayo manje bakwazi ukuhlala phansi abahlale bazalwane. Uma unemoto esikhwehlela eduma kabi sala yami. Athayami. Incwadi kaLuka chapter 19 ngizofunda ngishumayele then abaphathi bami kuba umkhulu Archbishop bazokusisa amasundu anehlisela isibusiso phezukwawo ukuze nithi nxa nihamba nawo ungamali ushiye nje endleleni ube ngathi uphethe ihlamvu nje engenamsebenzi walutho. Amen. So ke songela enkonzweni yethu yanamhlanje. Amen. Amen. Luka chapter 19 verse 29 to 38. Assembly. Luka 19 verse 29. Yes. Kwathi esondele eBethfage naseBethania ngasentabeni ethiwa eMnqu. Yes, intaba okuthiwa eMnqu. Wathuma ababili kubafundi bakhe ethi hambani niye emzaneni obhekene nani. Nothi ukuba ningene kuwo niza kufumana itholo lembongolo likhululekiwe. Okungazange kuhlale ngokukulo. Nilithukulule nililethe. Uma umuntu enibuza ethi nilithukulelani na? Anothi inkosi yalidinga. Ababethunyiwe bahamba ke bafumana njengokusho kwakhe kubo. Uthe beselithukulula ithole abanini balo bathi kubona lithukulelani na? Bathi inkosi yalidinga. Base beliletha kuJesu babeka izingubo zabo phansi phezu kwethole. Bamkhwelisa uJesu. Esahamba babendlala izingubo zabo endleleni. Esesondela ekohleleni kwentaba yeMnqu. Isixuku sonke
izwi elikhulu ngemisebenzi yakhe yonke yamandla esiyibonileyo sithi ubusisiwe umbuso ozayo egameni lenkosi ukuthula ezulwini nenkazimulo kweliphezulu. Amen. uJesu uyongena eJerusalema. Amen. Uma eyongena eJerusalema uthumela amadoda amabili ukuba hambani leyokuthukulela ithole. Uma kukhona ombuzayo ngoba imibuzo iba khona. Uma kukhona ombuzayo nibatshele ukuthi inkosi injani iyadinga. Uyongena but uthumela umyalezo uyakhona. Uthumela umyalezo ukuthi hambani liyothukulula ithole. Eliboshiwe ngamanye amazwi, elikhungiwe, elingayitholi freedom, elingayitholi inkululeko, eliboshiwe ezicweni zasemhlabeni, eliboshiwe ngezinto zomhlaba, eliboshiwe liboshwe yizono. uJesu uma eyangena eJerusalema kufana uJesu ezongena kumuntu. Uthumela abafundisi, uthumela abashumayeli nabavangeli nabafundisi. Hambani niyoshumayeza abantu isizwe sami sesiphenduke. Samukele uJesu noKristu abe inkosi naphezu kwabo. Haleluya bazalwane. Sihamba bazalwane sizothubulula abantu ababoshiwe emhlabeni. Sihamba bazalwane siyagijima sikhalisa kwe-ambulance elandisguli because sizokhulula abantu, sizothubulula abantu ngoba ubusimakade esedinga umuntu wakhe akakhethi noma ubani. Sanibonani bazalwane. Ningagcwala lapha endlini but uma sekubiza umuntu aliyoyinikela uNkulunkulu ungaphuma umuntu oyedwa ngoba akukhethwa noma ubani. And uma ekhona amathole azazikhona imbongolo ezazikade sinamathole but uthumela ukuthi hambani niyothubulula lena liboshiweyo. Haleluya. Sikhona bazalwane sizothubulula ukuba la elibophele khona, la eliboshwe khona, ukuba sizothi usimakade uzothi khululekani manje. Sizothubulula inkinga zenu, sizothubulula ezonweni, sizothubulula endleleni zenu ukuthi ngawe phenduka ngoba usimakade unjani uyakudinga. My God. Ushumayela zwi. Uhamba uthi gijima ngoba ukuze nyangena kulapha eJerusalema angikwazi ukuyingenela ngihambe ngenyawo. Ukuze ngene eJerusalema kufanele ngithumele izwi. Ngane mzolimala mntanami ishe kwalimala nasi.
ngoba sasikhona ezinye zayingadingeka bathi kuyakhomba umuntu kaNkulunkulu uthi haleluya uyakhombela uthi mina ngiyalidinga leliyalaze ngiyongena ngalo eJerusalema ngingene ngigibele lona angifuni ukuyingenela mina njani ngihamba ngezinyawo inkinga ke uma ithole lebhongolo seligitshelwe lona litshela ukuthi mhlasimbe uma bethi hosana kweliphezulu ubusisiwe sifazaneni ibusisiwe nezolo sakho Jesu licabanga ukuthi upraise lona lishayelwa lona ihlombe kathi lo ushayelwa lo muntu okuyena omgibele azongena eJerusalema oh haleluya bazalwane nami ngashumayela mina amina ngishumayelayo yilo muntu omgibele azongena eJerusalema sewena hayi bazalwane mhlanga yena ukholwa mina yasuka lento engisibekele oh haleluya bazalwane iyasuka lento ngoba uma sengiyekile bazalwane ngiyamkhomba lithi hey wayebeshumayela why manje senimkhomba is because sesiyangibela isisusiwe sekuselekile oh haleluya bazalwane it's not ukuthi mina but yilento engisibekeleyo engenza ukuba ngizongena eJerusalema ngizothi nawe mntaka baba kuthi asizomncela asizokhuluma nawe asizokhuluma lalela uma siphuma iphongolo uma simgezisile uJesu akholakala isibiki ukuthi yaphuma yashonapho and akukho nasemlandweni ukuthi yathi uma isiphuma yashona ngaphi yathi uma isiphuma yayisikhahlelwa Isikulethile obakufunayo. amshaye yayisigudluzela ngendlela kubantu bangasona ndaba nayo isifahawo sakubonana bazalwane yayisifunela yona ngekhanda indlela yokuphuma sabathi ayasana ndaba nawe ngoba lento esifunayo sesithola ngiyamsaba umuntu osehlwithiwe umoya oyingcwele ngiyamsaba umuntu osehamba engasenayo into emsibelele ubungcwele bungasekho haleluya bazalwane yilento le eyenza ukuthi ubone omunye umzalwane ngelinye ihlo is because lento eminenza libe ne-connection yokuthi ikhokhile ngale ikhokhile ayisekho leyo connection leyo lento eminhlanganisile isisusiwe kwayo usukwazi ukuthi Red Bull le usukwazi ukuthi ikhokhe khona le kanti nisasibekelwe nanifana Awushumayela wezwethu. Hayi. lento le ekwenza ukuthi mangibuka umuzi ngithi umfethu it's because sithwele sobabili uma ngibuka yena inkazimulo ngiyibuka kuyena kanjalo naye uma ebuka kumina naye sanibona ake ngisize laba babili abathathu nginandaba nabaningi ake ngisize laba babili abathathu lalela ubona usukwazi ukubona ugongolo lomunye ehlweni it's because lento ebikwena baba la yes nangakhuluma ngelo shading ngihlala kwayo umuzi ngihlala kwazethu umuzi ngihlala kwayo ugesi mohambe kwazethu yawubona ukuthi ukhona kamuzi but uma uhambe yonke indawo kuba mnyama sanibonana haleluya kanjalo uma ubuya yonke indawo kodwa uma usekhona ugesi siyafana uma ungasekho senyakwazi ukuthi kwamuzi kuya ngoba kimi kunjani sanibonana bazalwane sifuna abantu lalela isundu leli is not because it's cash noma yinto esayibamba kokhokho ukuthi la sisesilandela umgomo wokuthi kuphathwa amasundu noma ekade agcina ukuze enkonzweni namhlanje sibona abantu abaningi phezulu
amazayona emangaka endleleni. Hey! Ambusela muzi ngibuza ethi muzi. Wagcina ukubona amazayona emangaka. Aphethe amasunda ayawahudula. Ngithi Jesus, baya-understand yini amasunda ukuthi amele ini. Uma lithi iBhayibheli wathi ubezongena eJerusalema wabandlala phansi amasundu babo ababengawaphethe amasundu bagumulile ufabo. It's because badlala amahlazo abo. Nomunye uthi noma ngaba ngiphethe isundu but angasali ngaphandle. Yebo ngoba yenza nje. Why ngathiwa hamba ogawula isihlahla somgano? Into ethule thethu. Oh sanibonani. Why ngathiwa ogawula isihlahla somqokolo? Into ethule thethu. It's because uyabona lezi njalo. Sanibonani. Liyaweva ngamanye amazwi. Namukela yonke direction efika kuwona. Namukela sonke isimo sokuthi noma ngabe kuwangena iwinter ngizolala phansi ngilinde ihlobo lokuthi lizofika bese ngiyavuka noma singafika ikhukhula ehlobo 6 bathi ngizawulindilanga lizovela bese ngiyaqala ngiyajikisa. Ngiyavuka. Lalela sifuna abazalwane abazoba yisundu. Abathi noma sebeyihlabile ngizosibukela ihlebo sakuhleba ngilinde ukuthi kusasa kukhona sokududuza. Uma ngibe ngenyawo noma ngithuka bese bengibona ngizosebukela isimo ngoba because mina ngingawembewu engabuniyo ngimpande kaDavide. Jehova la. Ngabe mbewu ngabuniyo. Sempande kaDavide. Impande. Namhlanje sabasa. Impande yesu. Bazalwana yife. Impande yesu. Ayi. Impande zayo zijulile. Dekuthiwa noma sekusogwadule sengasekho zonke ihlahla alikho ubona livele lo uyichikosa. It's because lijulile. Sifuna uhlobo labazalwane oluzoba nempande ejulile. Abazalwane ozothi noma ngabe uyi-winter uthi yes ngiyifit enough ukuthi ngimelane uma uthi ihlobo uthi ngiyifit enough ukuthi ngimelane nehlobo. Lalela mntaka baba abaholi bazodlala amasunda. Funa ucabange zonke inkinga zakho ezisekhaya. Ucabange zonke insizwe zakho. Ucabange konke ukuhamba kwakho uzoyibuza ukuthi namhlanje Nkosi ngiyabangala uma ngibheke emuva. Ukuba wena Nkosi nathi ngabe sasala endleleni. Basalile kabanye endleleni. Hayi ngoba bebehlakaniphile. Hayi ngoba mhlasibe kubeziwula. Inkinga ukuthi bathathe bashintsha isundu balenza ihlahla somkhiwane. Baqina. Baba ukhodo. Zafika ikhukhula. Zabashaya. Baba phansi. Nawe ke mntaka baba awusele ngokusele ngoba wazi konke. It's because wavuma ukuba yisundu. Wavuma ukulala phansi. Bakunyathela. Bahamba phezulu. Bakugandaya. Wathi noma ngagandayo kodwa ngiyazi ukuthi ilanga mhlana uzobonakala uhlamvu olodwa livuka. Luma ngenyama. Bazali bami ngiyacela ukuba uma abaphathi sebembusisa thani Nkosi ngicela ukwendlala izingane zami. Ngicela impilo yami. Thani ngicela ukwendlala impilo yami. Ze ukuthi lento ekumina ikwazi ukuthi ihlale kahle. Ngingakwazi ukwehlukanisa ihle lomunye. Ikwazi ukubona ifastela lomunye engakliniwe kanti elami enjani. Ngoba inkinga yakho ukuthi
uthathe ubukele ifastela ubuse fasteleni ungalivulili iwindi uyitshela ukuthi elikamakhelwane engqolileyo kanti yelakho lalela nxa sendlalwa phansi noma nxa ebusiso ngifuna ukuthi uma uliphethe uhamba nalo uye ekhaya ngingeke ngibuke sihlapha sesipiya siwabusisa amasundu uwafice segenyeka lapha phandle la ngithi inkosi yami bayawazi umsebenzi wabo sisakhula thina kwakuthiwa uma selidala selomile lalithatha isundu lishiswe libe umlotha then bese liyathathwa lifake emanzini kwenziwa njani lichela igele lonke liba yiso ngamanye amazwi liyikhambi lokusiza wena ngamanye amazwi liwukuphila kwakho lokuthi nxa kukhona lapho khona ungathi sekonakala khona ugijime uye kulona ulungile bazalwane baba thathani bafati bami siyamnani Tulani lalele Tulani lalele
ake sibonge baba uZwide, siyabonga mkhulu. Khulume kahle yena. Yabona mkhulu khona leli vesi engilithanda uZwide mayesehlala lencwadi. Lapho uJesu mayesengena eJerusalema kungathi kwakhona amadoda ayemjoyina along the way. Athi ma sebengene baba uZwide lithi iBhayibheli kwakunabaFarisi bayamkhuza uJesu bathi Jesu tshela lamadoda ayemsindo ayemhosana igama elibaluleke kangaka elishintsha impilo eyanyakazisa izulu kwezwakala ukuthi kunomuntu ozayo esisuke nasemhlabeni olandi ibandla lakhe lithi iBhayibheli akhuzwa amadoda wathiwa thulani wathi uJesu kulungile amadoda azothula amadoda ehamba nawo kodwa manje awazuthula azokhuluma amanje hayi mkhulu bangathula abashumayeli uZwide ngenxa yesipuku esingezwani nentshumayelo kodwa hawo mthula umntaba amanje azokhuluma lawo ehlala kona amadimkhulu leyo vele lishithi hey wayemilapha elinde umfana usazokhuluma amahotela wabafowethu bazothuliswa phela uZwide ngeke ibandla inkonzo yaphela uZwide mkhulu tshela uZwide bayekushumayela asizwani nentshumayelo bathi amntaba basikhandi yona inyama la sikhandi ngaphakathi ukhandi ngaphakathi kuthi inkonzo ngentshumayelo uzusuka entweni yakho uhlale kumoya Zwide ukhulumile mina angifuni ukuthi anguzwa kodwa khona asingakuzwanga sinabo haleluya amatshe azokhuluma abathula uZwide angathuliswa nomkhulu bangcwele kodwa amatshe wona azokhuluma kulungile bazalwane ngifuna senze lenkonzo uZwide angithume yona abazalwane inkosi yesonto ngiyayithuma ke namanje nakho izohlabelela nje yona kodwa thina befundisi ngoba amasundu sesiwaphethe siyibandla asesiwabuyisela phansi siwabusise njengenhlala yenza kodwa sizongena nje ebandleni bangcwele singene lapha abaholi bamifundisi bashumayeli ebavangeli singene sidunge nje ibandla inkosi yesonto izobe nje isupplya nje ngomculo noma ngomhlabelelo ozohlisa izulu bangcwele uthi nomzalwane ongenela ekhaya namhlanje esephelelwe yithemba lokuthi hayi nasepresident angasi noma ngizokhona nokuya ngoba nanemali yamatekisi angisenayo kodwa mayiphuma lapha ebandleni lesithelo kade uyinkonzo yamasundu abona izinto zenzeka kumsokuluwa ngolast minute ngoba uJesu bathi abahlabelele ufike ekseni ufika lapha sengathi kuphelile uJesu ebese ngoshintsha isimo amen thina sikwazi uJesu oshintsha isimo abazalwane yena ngisho bangishumayela wendawo ngithi bazalwane ngiyethuwe mina thi umuntu ngangena uJesu mina kwasekuthithibala izinto thina uJesu wasingena waphuma izifo ezazisiphethe sase siyaphila ayikho engaphili yes ngakho sesithi ma sigadi ingane lezi sizele kodwa bami nethi nje uma nihlangene nabafana kube khona igap nyana phakathi kwethu ngoba phela asekho lesikhathi sokukhohlisa ingane kokuthi ukuthi hayi ingane iyehle ebhanoyini hayi ngoba bathi abantu ingane ivela kumfana amantombazana hayi alisekho ibhanoyi liza nengane hayi ngakho sesithi abafana sibashumayezayo baphilile bangena uJesu baphilile bathi abami nimabhaso phela nithi nje ukwenza igap phakathi kwabo elokudlala benu nje kubone order singaboni imix masala phakathi kwakho nomfana sorry ndoda iyaza nje phasi unkuthe zeshumayela ivangeli bathi abantu asingatholi phela sewuncikile khoneni hayi inkonzo yabasha kusafuneka ukhora leader hayi unobhala ukuthi angisho wona nobhala useyincikile usancikile yes siyaphila kodwa singanciki ngoba nabo baba kunobaba angisho ngoba nakho unkosikazi labazalwane kunobaba basuka le emakhaya beshe amakhosikazi abo le bazoncika hayi nkosikazi phela ngiyephasikeni isho inkosi bala ngayiye ephasikeni wathi umkhulu mathi ufuna abefundisi la ahluphe umkhulu akhona umfundisi la abazi ubashonele sesidisaphile phela mkhulu sesoncika webona asinganciki
Kodwa umkhulu bemusho kodwa thola ukuthi lapha eduze kwakhe. Hayi khona. Hayi kuklini man. Hayi uthi unkosikazi umyobhe ugcotshwa kwaSolomon. Uthi ngifuna ukubheka namadoda ahlele eduze kwakhe. Bese ngibheka lokugqoka kwawo. Kuyakhawula ukugqoka bangcwele. UPetro phela ubanjwe ngalokho. Mase umbamba ngolesine bamhlabela. Uthi Petro noma usuphika kodwa ukugqoka kwakho kuyasho ukuthi uhamba nayo. Akukhawunte ukugqoka ukuthi bazona usihamba nomkhulu. Sisigodlo nje, sehlube. Angisho ukuthi asiqhoshela ama-branch ey'ngane zethu, kodwa sisigodlo nje ake sehlube bangcwele. Sisho ukuthi thina siphansi kwephiwo yilona lona. Sikujabulele ukuthi siphethwe thina. Ukhona ugogo, ukhona umkhushi namanje. Asifele lutho. Bazalwane, asibe nayo lento. Masiye phasi ke kulungile bafowethu ngifuna ke sibusisela amasunda abazalwane sokumane baholi bami inkosi yesonto lezohlabela insibandla lokuphakama kwangcwele ukuthi sibusisela amasunda. Uyobo. Bana.
bazalwane. Ngiyabukela umuntu ukuthi makuhlatshelela ngahlabeleli. Izolo ngeke ngathi mangishumayela ebusuku eCape Town. Ngathi uma ngihlabelela ngibona kwehla ingilosi ezu-23. Ngabona kwehla ezu-3 ezikaSathane. Zihlangabezana nezikababa uNkulunkulu. At the same time ngithe ngisahlabelela kunjalo bazalwane. Kuye kwajika umuntu ngimthandazele wafuna ukudla ingane yakhe encane. Ngenxa yokuthi ebekhona umbathi ubonile. Ngenxa yokuthi ngaleso sikhathi uNkulunkulu ebeseliselwa noSathane. Uma njengamanje sihlabelela kunabangafuna ukuhlabelela kodwa ngibona that spirit iphinde futhi ilandele. Uyobonga baba.